uzoyisola wena. Ngizoyisola ngani ungangazi? Uqhatha abantu. Ngiqathe bani? Uhlanyela lapha ezwami. Lo wakulwala cabanga sewafa la khona. Ufuna ukwazi uzokwazi maduze sekugodwe thu. Yazi uyamnukela ungcoye nokungcola uhamba uyofa go to hell. Hayi esihogweni ke ila ngiyothola khona. Ngiyokuthola khona ngiphethe imfolo. Ungazongisanganela. Ngucokoxa. Uthi. Gazi lika Jesu ngezizono zabantu. Fa. Thola khona bambile. Hayi. Ugwema. Ebe uthathile usathana ugwama. Yebo kanjalo. Umprofeti uspikile. Olofeti. Inja.